Namke Nkhazimulo TV igama mkhulu Nkhazimulo. Ngenza amatholo ngiyithola imibuzo yenu. Kakhulukazi nina enithi mkhulu hawu ngahlushwa yidlozi sengimdala kangaka. Khona kufanele uunderstand. uJesu waphila iminyaka ewu-30 le emhlabeni ngaphambi kokuthi ubaba wakhe akhulume naye. Sasingekho isidingo sokukhuluma naye for 30 years. uNkulunkulu asibanga isidingo sokukhuluma naye until waziwa emanzini. Wasose nendodana yami le ngiziqhenya ngayo kodwa for 30 years angazange akhulume naye. Nedlozi lizo actor libehave njengomuntu olakhile. Okay? UNkulunkulu. Mangithini isimo saNkulunkulu ngibonile ukuthi niyabaya benyadideka kule video la ngenzansi. Mangikhuluma ngesimo sokuthi uNkulunkulu abeka umhlaba phezulu kolwandle. Angithi wena uphuma emhlabeni umhlaba wena. Kubhaliwe ukuthi wakhiwa ngomhlaba. Nabantu abadala balele emhlabeni. Njengoba wakhiwe ngomhlaba, wakhiwe ngomhlabathi, uNkulunkulu uyasho lapha ukuthi umhlaba ngubeke phezulu kolwandle. Ulwandle indawo enolaka, indawo enenkinga, indawo enama challenges. Mase yasho sinsika lo lwandle ngilenzela bayini ikhukhula. Yes, I established the earth upon the ocean or upon the sea, and I founded the earth upon the ocean and the sea, and I established it upon the floods. Uchaza uNkulunkulu kubeka phezulu ama element awu2 anzima, ulwandle nekhukhula. Yingakho phela uzohamba uphupha amanzi, uphupha umfula, uphumba intaba nayo yonke into, ngoba wena uNkulunkulu wakhetha ukuthi akubeke phezulu kolwandle. Uyezwa? Uyena owaziyo ukuthi indawo abeka phezulu kolwandle. Kodwa masibheka lapha ezebeka phezulu kolwandle ngoba uNkulunkulu is a God of war. uNkulunkulu uyayithanda impi, uyayithanda into enomzima phakathi, ngoba emzimeni la ubona khona amandla kaNkulunkulu namandla edlozi namandla engilosi. Uyangizwa Thongo? So uNkulunkulu ngawe ngakubeka noma ikephi nendawo kodwa ubeka phezulu kwekhukhula. Ikhukhula zinjani mawubheka? Zidibhiza imizi, zibulala abantu, zigugula yonke into. Ulwandle nalo hlulesho nemkhumba liyaphuma isikhathi libulala abantu. Indawo enzima kabi kodwa uNkulunkulu sene ifoundation yakhe ilapho. So mawungenazi inkinga empilweni kuchaza nezikhukhula zakho nolwandle lakho lomile. And uNkulunkulu anasikhathi somuntu ongenayo inkinga. Either uNkulunkulu segive uphile kuwena noma you not that important. Phela phambi kwaNkulunkulu sonke siyakhanya njengeinkanyezi. Yabo inkanyezi phezulu sibhabhakeni mawubuka lapha ziyakhanya zonke inkanyezi. Kodwa sonke phambi kwaNkulunkulu asikhanya ngokufana. Kuba khona bama God's favorites, bakhona abantu abakhethiwe. Uyangizwa Dlozi? So wena ukhethiwe nje ukuthi uNkulunkulu bese ukubeke phezulu kwekhukhula, ubeke phezulu kolwandle, insi yakho ebeka phezulu kwekhukhula. Uchaza umzima kulapha. Yingakho phela uNkulunkulu ethi ngizokudekela itafula phambi kwezitha zakho. Ngeke uNkulunkulu akudele itafula phambi kwabangani bakho. Akanasikhathi umuntu onesikhathi sana nabangani. Ufuna umuntu oyisosha. Engakuthiwa uNkulunkulu is a warrior. Uyangizwa? Njengoba iwarrior nje impi ayithanda efuna ukukhombisa amandla akhe, ngoba amandla akhe azoba absent phela mazi ingekho inkinga. Ngiyangizwa Thongo? Manje naku la ngifuna khona ubukhohle ukuthi wena imali uyithanda kangaka nje ingoba uphuma emhlabeni, wakhiwe emhlabeni. Ngingachaza ngathi wonke umzimba wakho nje bakubhaliwe lembo ethiwa wakhiwe ngenhlabathi. Shuthi wena lo mhlaba uNkulunkulu asekhuluma ngayo njengoba wakhiwe ngomhlabathi, wawuhleli lapha phakathi namagolide namadayimani. Uyabona amehlo akho secebezela kanjani? La mehlo akho alinganisa wona la magolide namadayimani la lapha ngaphansi. Uyabona la emlomeni kumele isimo semfula, emlomeni la kuphuma khona amanzi la ngababi khona afana njengomfula, kodwa funa lawo manzi masemaningi kakhulu aba yikhukhula. Kanjani mawushaya epilepsy xa ukhihla amagwebu la kudlikizela uginqe destroy ke yonke into? Ile khukhula basobe khuluma ngazo. Ngenza umzekelo la ngoba inyembezi nesikhumba sakho masijuluka nomchamo yilo sawuthi ophuma lapho olwandle. Uyangizwa Dlozi? So manje ngizama ukukhombisa wena umhlaba obekwe phezulu kolwandle. So inkinga zizoba khona uginqa igonqo, kodwa manje izinto eziningi asifuni ukuthi nesithembe kuNkulunkulu noma kwizinto azenza njengedlozi. Umbuzo wami ulana-ke, uMoses njoba yena umprofeti uhlangana nenyoka. Indaba uNkulunkulu ethi lahla phansi induku yakho izojika ibe inyoka. Mawukuthi inyoka into ayiqalekisa, into esingayifuni. Ngibuza lo mbuzo ngoba sengibonile izingane eziningi ezishuma ezisontayo ama-Christians ababathanda abantu besintu, kodwa manje into engixaka uMoses wengasona isangoma, kodwa uNkulunkulu waveza uphawu lakhe njengenyoka. Le nyoka mayivela kuthina esiyinyanga nezangoma kuthiwa yidemoni. Izinto zamoya zijule kakhulu. Uyangizwa Dlozi? If you don't mind your mind will mind you. Qaphela izinto abantu abazisho ngawe.
uyadina noNkulunkulu nedlozi mona kakhulu ukuthi umuntu utheni ngawe. Wena wakhiwe uNkulunkulu, wakhiwe uJehova. Endleleni izinto ziyahamba. Ungenza imizekelo, yonke into lemhlabeni lose. Ngichaza ukuthini? Uma uqala nje uzala esini sama wakho, banquma inkaba, bakuhlukanise i-connection noma wakho. Iluze yokuqala le, iloso yokuqala le. Okwesibili, uma ungena ecrash, uluza i-connection yokuhlala noma wakho ekhaya. Usuhleli nabantu ongabazi. Usuye ecrash, uhambe uye lapha e-primary, uyabaluza abantu labaduna eklasini ecrash uye e-primary. Usuye e-primary uye high school, uluza ama-friendship owashaya ka-standard 5. Usufike high school, usuthola i-boyfriend, uyayiluza your first virginity. Uyayiluza futhi i-boyfriend yakho at some point. Uhambe ufike isigaba la khona uka-matric, uluza ama-relationships la usuwakhile nabantu esikoleni. Uhambe e-college, uthole umshado. Uyangizwa? Uthole umshado, uyayiluza i-boyfriend yakho noma uhusband wakho, uyamluza uwife wakho noma i-girlfriend yakho, ngoba uwife wakho mengashonanga kuzoshona wena, nezingane zakho nazo ziyakuluza. Uyaluza futhi isikhathi nomndeni wakho ngisasho emsebenzini. So impilo is about lose. Fanele wamukele makhona izinto ofanele uziluze zona. Wawulapho wena uNkulunkulu ethi uJesu uyilizwi. Ilizwi lashintshe laba yini? Laba inyama. Wawulapho uJesu ayishintshe benyama. Wawulapho ngesikhathi uJesu ewukhuni. Ngiyazi uyadideka mangithi ewukhuni. Ayithi ngaleso sikhathi la khona wakhona uNoah, wozana emkhumbini khona nonke nizophepha. Lo mkhumbi lo wemele uJesu. Come unto me so you shall be saved. Akekho wakhola. Wozani kumina khona nizophepha. Ekho wakhola. KwakuuJesu lo mkhumba ecashile njengomkhumba waNoah. Wawulapho uJesu samanzi. Etshela indoda lapha uYilaja seDamascus uthene uneleprosi, hamba uyongena eJordan uzophila. Yathi nayi indaba ngayi kwemfula yalapha esekhaya ngaseSeria eDamascus. uJesu abantu bohle bekurejecta njalo. uJesu umuntu oqala warejectwa kakhulu. Ngiyazi abaningi benu nithi nikholwa kuJesu. Kulungile ukukholwa kuJesu. Pho ukholwa kanjani ku-BC, ku-before Christ? Ngoba ngikunaka uma bekhuluma abantu sene hayi ngisho mina before Christ, bangakholwa kuJesu. Indaba uthi BC, before Christ. Khona into fanele we-understand. La emhlabeni impukane nemvemvane, a fly and a butterfly, they are both flies. Kodwa one is adored more above the other. Angiphinde, impukane nemvemvane kukhona ukuhlonishwa kakhulu kunaloko. Mawubheka imvemvane liqala impilo enzima, lihlale emzimeni, livaleleke lapha emzimeni, libi alifuneki, lihambe linto engathi inyayisayo fela linamathele ligongobale. Kwala liqhuma khona selivula impapho zazo. Indlela ombethe ngayo ngeke uyibone ungadlule emzimeni okubi caterpillar, okubi lo usuhamba kunyanyisa ufuke mase uyahlala lapha ukome kube nzima kuqine uzile. Uyezwa ngizama ukuthini? Fa ulinde isikhathi, ulinde yonke into phezulu kwesimo saNkulunkulu, khona uzokusasa impapho zakho nomvemvane bakho buzovela. Uyezwa ngoba imvemvane nempukane, they are both flies, but one is adored higher than the other. Indaba is because the fly had suffered and has endured and has remained solo. Isuke ihleli yodwa buyikakhulu kunzima, iqhubeka impilo. Manje nabantu abaningi la abathene mkhulu impilo inzima, sengilahlelwe izinto eziningi, abantu bangishiyile. It's fine, get up, abakushiye ngoba before bakushiye wosuvela uphila. Uyazi la emhlabeni sinezinto la emhlabeni njengani, njengemithi kade abakhona ngaphambi kube khona ukugula. The time sekufika ukugula baqale babheka into ekhona. Wawukhona vele imithi lapha ehlathini. Uyangizwa? Manje la ngifuna ukuya khona nganze ethonga ukuthi ne fine nikhumbule ukuthi uNkulunkulu mezokuphakamisa uNkulunkulu kuzofanele ube njengoNkulunkulu. Ngichaza ukuthini? uNkulunkulu akalali, ingakho eyisigwili, akanasikhathi sokulala. Kuthiwa he rested. Ukuresta ukuvala amehlo kanje, hayi ngoba usukulela. He never sleeps, he never slumbers. Ingakho umuntu esigwili ebusuku eyasebenza. Ngo-3 ekuseni une meeting,
uthi uyafika ngo-11 ekuseni bathi awusalele uxela ukuthi awukanjani lo muntu walala ngaka kanti ngathi ulele wena uyasebenza phela mawukhumbula uNkulunkulu umsebenzi wakho oqala wawuqala kumnyama kuthiwa in the beginning in the Bible ebhukini la Genesis kwakumnyama and the spirit of God hovered above the water uNkulunkulu wathi let there be life kwakumnyama iqaleni umoya ongcwele wahamba phezulu kwamanzi wathi uNkulunkulu akube khona ukukhanya wayesebenza ngesikhathi ebumnyameni makumnyama isikhathi sokuthandaza isikhathi sokuzila ukudla indaba for uthandaza lithi iBhayibheli the violent will take it by force if umuntu of violence umuntu onolaka ube violent uma udla amagobongo ube violent uma wenza business yakho ube violent uma uthandaza ube violent uma ufuma kuma ideas akho ingakho izangoma sigidazi manje zi violent zawudlontula umzimba ngoba lithi iBhayibheli only the violent will take it by force lilabo beza ngolaka ibona bozuza izinto wena ukho violent and ukhumbulise ne more violent you can take it by force cha uthi ne moba violent uzokhathala emzimbeni mawudluzula umzimba emthandazweni uzokhathala ingakho iBhayibheli lithi ne amandla anikwa laba abaweary laba khathele powers given to those who are weary in prayer izathu uthi pha ingane yakwena awukhathele emthandazweni izathu uthi nomuntu oyisigwila besigwili nawo usebenza isikhathi unulele okay angenza umzekelo mawuna 21 years asina 21 years ngokweScience kuthi umuntu fanele lale 8 hours umuntu ona 21 years kumele lale 8 hours shuse empilweni yakhe uselale 7 years uselale 7 years nyangizwa mawuna 21 years ulala u8 hours orecommendiwe shuse usulala u7 years shu lo omunye 14 hours uspend ukhuluma ucomplaina ukhala unaka ukuthi abantu bathini ngawe unaka ukuthi abantu ba-influence kanjani shuthi uno 4 hours uyangizwa lo 4 hours ila khona usuqala uvula umqondo uthi hey fine ngiqale manje ngenze ibhizinisi fine ngiqale manje ngenze kanje uyadinwa kakhulu uNkulunkulu mawubeka abantu babe uNkulunkulu wakho mawubeka izinto ezishiwo abantu babe uNkulunkulu wakho nganza amathongo njengoba iBhayibheli the violence will take it by force ingakho nedlozi liza ngokudlozomela kuwena ukhumbule ukuthi ne uNkulunkulu eqala impilo lapha waxosha ubumnyama wathi akube khona ukukhanya let there be light in the book of Genesis waxosha ubumnyama wafika uthi uSathane wazi wawulapha uSathane ethi uNkulunkulu suke esitulini sefa ehlale mina ngengaze ethi ngozoza inkinga ehlele esitulini Jehova ehlalele waqhamusa uSathane sene suke esitulini sefa ehlale mina where were you when the devil told God get off your chair wayile uNkulunkulu leyo mbi leyo kwamlahla lemhlabeni weza uJesu wazoyila impilo enqoba wathi ngizokulandela ngiyahamba manje kwangizonilethela umsizi ngiyakudloza oyimoya ingcwele ochatha uNkulunkulu enqoba impi wanqoba uJesu impi sekusele mina nawe nedlozi efese inqoba impi la ubuza isindaba lesikhwama file size kuwena indaba idlozi lize kuwena no it's your turn to chase the monster away wena manje usefa uxoshilwane uphilisa ingane zedlozi isikhwama sinike kuwena ngoba usukhulile it's your turn ukugxosha izinto ezikhubaza abantu abandle emhlabeni ithenye yakho ukuvusa ikhaya ngiyangizwa thongo nganza amathongo la emhlabeni makuthiwa we are uniquely divinely and wonderfully made ungaba inoma yini ofisa ukuba iyona kodwa understand ukuthi ne idlozi before licele wena ususize likusize from the time uyingane encane ligade likuvele kuyingozi likuvele ungadlwengula noma udlenguliwe ukwazi ukuphunyuka lapho ukwazi ukuphila ithuba lakho manje to chase the monster away bamba ishoba lakho bamba ibhayi lakho wamukele kokwakho ukwazi ukuphila into enkhohlwayo inkosi mayizozalwa uyazi uJesu ayeza la wadida abantu kwathi inkosi izozalwa balindele umuntu onemqhele leyo isigwilo eqhamukayo cha wazalwe esibayeni makuzozala inkosi uzozalela ebunzimeni ungakuthanda umndeni uhlupheke nabantu yakubona yonke into oyenzayo babona iphutha ugcina usothwe wedwa
inkosi mayizali uzala njalo uzunake futhi uyazi ngaphambi ukuthi uNkulunkulu akhulume noJesu uJesu wadinga ukuthi athole umuntu ongaphansi kwakhe ngamandla uJohn the Baptist ukuthi amphakamise. Sometimes umdinga umuntu ongayilutho ukuthi aphakamise ukuthi ube yinto. And lo John the Baptist wangayini John the Baptist kwakuyi-Elijah esebuya kwesibili. Kubhaliwe lapho ukuthi Elijah. Ngobani? U-Elijah wayibulala. Umuntu obulalayo nefuna abulawe. Into ebhale eBhayibhelini. You live by the sword, you die by the sword. Uyingakho abuya kwesibili as John the Baptist. Hayi ngifuna ukuba mude nganzethongo. Engamuntshela khona. uNkulunkulu ube phezulu kwekhukhula. Ngoba wena uyisosha. You're a warrior. Thandaza ebusuku. Khuleka ebusuku. Mabelala ungalali. Zila ukudla. Funda iBhayibheli. Phahla. Shungisa impepho. Hamba ucela emanzini. Geza. Phalaze. The violence will take it by force. For uyithathe ngeforce into oyifunayo. Wamukela ithongo lakho. Ngiyangizwa thongo. Ngoba ikhukhula leza kube phezulu kwazo uNkulunkulu nolwandle kube phezulu kwalo. Umshado wakho uphezulu kolwandle nekhukhula. Abangani phezulu kolwandle nekhukhula. Imali phezulu kolwandle nekhukhula. Yonke into yakhe iyabheda phansi phezulu. Wenza njani ke lapho? Sukuma. Thandaza. Uzila ukudla. Ungene edlozini. Ufocuse kumdali wakho. Uyadina uNkulunkulu uthi wenze izinto ezishiwo abantu ngawe. Nangendlela abantu abaphatha ngayo zibe phezulu kwakhe. Liyadina nedlozi. Uchithele inyembezi. Abantu abangenandaba abajabulayo ngenyembezi zakho. Hayi ngithanda nganzethongo. Niphile makhosi amakhulu. uNkulunkulu enithanda. Nibekezele. Ukhumbule ukuthi uNkulunkulu prepares a table for you. Phambi kwezitha zakho, udela itafula phambi kwezitha zakho. Ngiyasoza ukudela itafula phambi kwabantu abakuthandayo. Ingakho abantu bakuyuze kodwa konke lokho ukuqeqesha. The scar of today is a star of tomorrow. Makhosi amakhulu.